Welcome mfethu siyanibingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Mawuthi uyaqala ukuyibona le channel, ngicela ungiphushele ibutton ukuze njalo masikhipha ubone ngale ibutton elibovu sikhuphuka nje njengesitimela samanzi ukusho ukuthi cha seziyakhala. Uma ngisibhokisi TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabusa uko lwakho lokugcina ngiyabheja. Bafowethu njengabazingeli ngithe namhlanje ake ngihambe. Kade ngamgcina omkhulu. Ngeke ngihambe ngizomvakashela esigodlweni sakhe esikhulu Nkosi yami nakho kuyashisa. Mkhulu kuthiwa sawubona kuthiwa thokoza kuthiwa ndawowe. Ake sithi thokoza emathongweni endlondle nezinkulu. Sithi thokoza ngoba dudabedile shingshana bafana bomoya. Siphuma kwelikude kamaphumulo siphuma khona phela amahlathi amnyama thokoza endlondle ezinkulu. Umkhulu asakwazi ngabe uyaphila Nkosi yami. Siyaphila esigodlweni sika baba ubudwala lensindiso umkhulu udwala lensindiso. Ngingezwa nabasakazi abazingela izinyanga ngezinyanga. Mkhulu sabathe siyafika ngelinye ilanga mkhulu kathi ule kongorongoza. Ngicela mkhulu ukuchazela abalandeli ukuthi njengoba singakaze sikubone for isikhathi eside kangaka ubuyephi njengoba sikwazi umuntu mkhulu obuya ahambe phecelezi ayele ayothola amakhambi. Wemsakazi ngiyindoda engatholakali kalula ngokomsebenzi. Angihlali ndawonye. Uyabona nje obade ngisanyamalele. Ngiphuma ngaleso sikhathi mase ngizosiza abantu kade sengiyolanda uhlanga ngiphuma emanzini la ngathwa sakhona. Nkosi yami. Ngihlalile ke sonke lesikhathi bengihleze emanzini ngithema sengiphuma ngaphuma sengiphethe olunye uhlanga lo lesize ngalo la njengamanje engizolikhombisa abantu ube nenhlanhla nokuthi ungithole ngisanda ukuphuma khona. Mkhulu kuyimanje mkhulu basixolela abantu esibamisile mkhulu ukuthi bezokubona mkhulu kade sakugcina mkhulu Nkosi yami mkhulu bese kunesikhathi sathi asike sizokuvakashela mkhulu sibheke ukuthi umkhulu usaphila noma umkhulu usenayo yini into yokusebenza. Msakazi yebo ayisoze yasuka. Yes mkhulu Uyabona into uma isiphiwo kuwe wazalwa nayo. Yes. Into engahambileyo ngaphandle makuyinto ohambe wayithatha kumuntu ibuye ihambe lona ngazalwa naye lemtsinso okuzimila ngaphakathi kumina. Yes mkhulu. Njengoba mkhulu sengifikile mkhulu yazi mkhulu kunezinto mkhulu ebengifuna ukuthi siqale sike sikhulume ngazo before sifike mkhulu kulento esiyizelela ekhaya namhlanje. Mkhulu sikwazela induku eziningi. Thokoza. Mkhulu naba abantu baneyinkinga kunezilwane endlini mkhulu ngabe namanje usakwazi na ukubethela. Angithi la khehla into yokuqala uma ngabe into ngiyenza ufune ngiqale ngilapha eqala umphefumulo womuntu. Nkosi yami. Uyangizwa ba? Yes mkhulu. Ukulapha umphefumulo bese uhambisana nomzimba womuntu. Yes. Ngiyalibethela ekhaya khehla akungeni ngisho ukungena okwenzekile kwangena kufele ngaphathi iqombe bese kuyaphinda emuva kuyoshaya umnikazi wakho. Yes mkhulu. Mkhulu masikhuluma ngomzimba kunenkinga mkhulu abantu abanayo kuthiwa ilumbo. Awuke mkhulu ukhulume nami mkhulu ngokuthi ilumbo la ekhaya namanje usalapha noma mhlawumbe lo muntu owekunika lelikhubalo lokuthi ulapha ilumbo usewashona. La msakazi akafi lo. Yes. Angithi njoba ngisho wena msakazi ukuthi impande ngiyilanda emanzini la ngathwa sakhona. Yes mkhulu. Into engaphuphi engapheli engafi. Yebo mkhulu wami. Sonke isikhathi ngibuye ngihambe ngiyilanda emanzini ngibuye ngisebenzisa ngayo ngisebenzisa abantu ngiyalichitha ilumbo khehla. Yes mkhulu. Mkhulu lana mkhulu kunabantu mkhulu umuntu akasaya ekhaya. Akasalala ngisho nokulala endlini. Uthi abafana bamfuna phansi phezulu amavolovolo bamfuna ngebhamu bathi yena mhlaza hlangana siyolema siyojeni. Uthini mkhulu kumuntu uthi mina nginezitha mangifuna phansi phezulu ngiyasaba ukwekhaya sengicabanga ngisho nokusuka ngihamba ngiyohlala kwezinye indawo. Zithakiwe khehla zithakiwe lezo. Uyabona nje oqala kunentambo ekhuluma nawe nawe ukhuluma nayo. Yes mkhulu. Ngikunikeza le ntambo le ujuqu. Yes mkhulu. Izithi ivale ichithilele kude izitha zakho iphenduka zilwe zodwa izitha zakho zigwazana zodwa ekhaya ubuyele ekhaya uqinisa umndeni ngoba sakhe imizi la. Yes mkhulu. Mkhulu la ngizophuthuma nje ngembuzo mkhulu ngoba abalandeli kade. Khululeka khehla khululeka sengikhona manje. Phuthuma. Mkhulu ake sikhulume ngento yenhlanhla. Singakafiki kulezi zinto zakho zokudonsa zenhlanhla asike sikhulume ngentambo yenhlanhla noma ngamabhavu enhlanhla lawa owajwayele ukunika wona abantu. Angithi ke nje manje umsakazi sasingena khona ngqe Yes. Ekwakheni impilo yomuntu.
Yes. Sesingena khona ngqi ekulapheni inyama yomuntu ngoba inyama idinga okwayo. Yes. Uyabona makhuluma ngenhlanhla umuntu nombani uyena umuntu odunga inhlanhla. Yes. Ikhona intambo yenhlanhla. Yes. Evula zonke into zakho isho kuthiwa zavalwe emandulo siyayivula ngale ntambo yenhlanhla. Namanje usakwazi ukuyiposa. Namanje siyiphethe ba. Iyaposwa le. Siyayiposa khehle masiposela. Yes mkhulu. Ngisacela mkhulu ukungichazela ngamabhavu ngoba la ekhaya ngiyazi ukuthi kunamabhavu awu5 ahlukahlukene ahamba ngegaba zakhona. Ngisacela mkhulu ukungitshela ukuthi lamabhavu usawenza yini for abantu abathi ngifuna ukuphakama anginayo imali yokuthi mina ngithathe isigubhu anginayo imali mina yokuthi ngithathe uphondo noma anginayo imali yokuthi mina ngithathe lokho kungeke mkhulu engekwazi ukusho ngegama. Lamabhavu ngaba asekhona yini usabenzela abantu. Ufike kahle ke umsakazi kulezi insuku ngisembidlangweni verse. Yes. Ukuthi ngisondele khona kwimedia ngifuna ukumemezela nje engqungquthela yenkonzo enkulu la ngizothatha khona abantu ngifuna abantu kodwa abawu20 kuphela uyangizwa baba abawu20 kuphela engizohamba nabo ngebhavini. Okay. Labo bantu labo ngifuna abantu abahlupheka ngempela umuntu oyothi mesebuya khona bese yangithetha uboneni wabonani kwenzakalani empilweni yakho yena ngiyombiza ezoba ufakazi kunina futhi. Yes mkhulu. So bazengeli belaphi beqiniso niyezwe ukuthi abantu bokuqala so uthi mkhulu abantu bokuqala abawu20 abazokufonela baba ibona abazothola lenhlanhla yasebhavini. Ngabe lelibhavu mkhulu namanje lusahamba lohlanga lemali luhamba nohlanga baba. Yes mkhulu. Luhamba nohlanga livula inhlanhla zakho imali ezele kuwena. Yes mkhulu. Mkhulu usingakangeni kumsebenzi ethanda ukuba bucayi kakhulu ngisacela sike sikhulume ngesigubhu semali. Ukhuluma ngesigubhu semali baba. Ngayisusa inkulumo. Ususa inkulumo ke manje. Ngicela sike sikhulume ngesigubhu semali mkhulu ngizile ukuthi phambilini uke waba nespecial zeyigubhu mkhulu abantu bafike babonga. Nkosi yami. Kodwa mkhulu ngisacela uke ungenabisi nje ngeyigubhu ukuthi namanje ngabe hey abashokobezi ufuna abashokobezi baba mkhulu ngicela leyo ufuna abashokobezi baba we baba uyabona masukhuluma abashokobezi yes into leyo engiyenza noma yini ngayenza ngisho manje ubhekile ngifuna abashokobezi baba malale mina bavuke ebusuku bavuke ngo12 benza umsebenzi wabo ngoba phela mkhulu ngeke sihambe indlela engaka mkhulu singakuboni mkhulu wenza lento odume ngayo. Nkosi yamakhosi Siyacela mkhulu abashokobezi baba siyacela mkhulu lento uke yazi mkhulu mina ngeze ngiphela amazwi ngoba abashokobezi khuluma nami umsakazi usho mafuna uyibona ngamehlo mkhulu akuzophuma ngwathi la kuzophuma ngiyoka anginalutho Nkosi yami ngiphethe igazi la sebenza ngethonga lo muntu ngathi mkhulu sihlezi bese kuphuma ingwathi mkhulu kodwa besicela ukubona njengabazingeli ngoba sikholwa ngokubona nikholwa ngokubona Nkosi yami ejabete phelishi ngishana abafana bomoya hayi abazingeli mfana bazoyibona ngamehlo hayi kade bazohamba bejika sengifikile futhi yes lalela msakazi yebo mkhulu ngizoyenza ikhehla uyibhekile le yes mkhulu basengile nje ngoba hlezi ngisho ukuthi ngiyanihambela njengamanje please do like and subscribe njengamanje imali engivusela ohlevana singamkhulu udwala lensindiso imali engivusela ohlevana lensindiso please do like share and subscribe ifuma niyavula izweni shikshane bafana bomoya ngoba kudabekeke ngizwile madoda siyayenza ke uvamisileke ukuyenza nje abantu bebuka ngoba angifuni ukufihla lutho kuwe msakazi maseqala nokufudumala nokushisa kusuke sekwenziwa yini sesingongqoza ngithi thina bangongqozi phela baba yebo mkhulu esiphethe yonke impilo yomhlaba yonke baphila kathini amandla ezulu amandla omhlaba ishintshane ezolwayo sondela shisa iphepho wena hayi sondela musubuka qamuka mkhulu njengamanje kwenzekani
ngibiza amadoda amakhulu manje. Osiyami. Uzongitshela ubani oshungisa impipho lapha. Siyathokoza. Siyathokoza. Umbone ngenzani? Mkhulu lento uthi ayinabungozi engini. Asinabungozi baba. Maye kwazi ukuvuka. Mkhulu kwenzakalani? Asinabungozi baba. Angithi ngisebenza abafana abancane ekhaya. Izona ishingishane lezi. Yes. Engikhuluma ngazo njengamanje. Ngifuna nibe wofakazi. Yes mkhulu. Ngifuna nibe wofakazi. Njengoba silana mkhulu sihambele lokho. Ngihambela lokho. Ngifuna nitshela umhlaba wonke. Ubani oshise lapha? Akekho mkhulu. Uboneni wena? Thina njengabazingeli asibonanga lutho kodwa nakho sekuyavutha. Awuyibheke kahle. Akho lutho mkhulu. Cameraman ngicela ukungisondezele usikhombisa abazingeli akho lutho lapha. Emazweni madoda. Ngifuna nibe wofakazi. Yes mkhulu. Ngiyapheka manje. Ngiyapheka ibhoti amanye athatha iminyaka ukuvuthwa baba. Ilakho mkhulu livuthwa khona. Thululibheka ngithi ngikhuluma abantu abakhona. Angithi ngikhuluma abantu abakhona. Shishane zomoya. Obagiqabeqiqile. Kanye iziyendonsa kusa. Saphela sezule saphenduka idwala insindisi. Sesifikile amadoda amakhulu. Hayi baba ngifuna ivuthwe kahle. Ngifuna ivuthwe kahle. Angidli inyama ehlaza. Ngabe mkhulu umsebenzi lona owenziwa amadoda. Ibona obagiqabeqiqile kahle. Yes mkhulu. Ishingishane ibheke kahle baba. Yes mkhulu. Ibheke kahle baba. Yes mkhulu. Sondeze kuwena Nkosi yami uyibone kahle. Angifuni ukuthi ngithe. Njengamanje mkhulu sibona ibhokisi elivuthayo mkhulu. Liyavutha nje njengamanje. Nkosi yami. Yes mkhulu. Hamba ndodlo yezulu. Kichima selwa semfe. Kichima mshokobezi wabashokobezi. Dali izulu duma. Dali izulu duma. Angumuntu. Nangumuntu. Awuphinde ungifakazele. Akho lutho mkhulu. Awuphinde ungifakazele. Njengamanje akho lutho mkhulu sibona i-toilet paper mkhulu eshi. Asazike mkhulu. Sondela gogo. Sondela gogo. Ivumile. Hey, makuthi unalohlanga msakazi ngabe ngithi awubuke lento ayiphethe lapha. Hayi mkhulu asifuni mkhulu njengoba eshilo mkhulu ukuthi bese ngafuni ukubona into ethusayo. Hayi niyoyifakaza. Nkosi yami. Niyoyifakaza, iyofakazwa ngisho izizwe zonke. Yebo. Izizwe zonke zoyifakaza la. Usho kanti Faka phakathi. Faka phakathi. Faka phakathi. Kodwa athi mayishaya izandla usubonile umsebenzi wenze kanjani. Ngoba phela lana bese kade ngipheka ithishu. Ngiyakwazi mkhulu. Kade ngipheka ithishu. Ngiyakwazi mkhulu ukuthi upheka ithishu mkhulu bese kuphuma imali. Ngithe Nkosi yami ngilidla ibhodo mina. Angekwazi mkhulu ukuthi le mali ukuthi mhlambe sicela mkhulu ukusike sizwe ukuthi mkhulu ngisho ungahamba uyothenga manje. Mkhulu uhambe uyothenga manje ukhobothi nayo le mali iyasebenza. Mkhulu ithini imgomo yalana ukuthi into ikwazi ukuletha mkhulu imali engaka noma ke ngithi phecelezi umcebo omngaka mkhulu. Wemsakazi. Uyabona nje msakazi ngingayikhipha ababuza kushona ilanga. Ayinamgomo khe. Yes. Ayinamgomo omkhulu. Uyayisebenzisa indlela oyisebenzisa ngayo kuphela ufuna ukuhlonipha ithonga baba. Phela mkhulu. Ufuna ukuhlonipha ithonga baba ngingayikhipha khe angiyeke. No mkhulu sekwanele mkhulu ngabe mkhulu ngivungele ukuthi le mali ihambe ngiyothenga noma yini noma mina baba hambe uyothenga hambe uyothenga mina hambe uyothenga manje ngifuna ubufakazi hambe uyothenga mkhulu ukuthi iyasebenza Nkosi yamakhosi hambe uyothenga baba mkhulu kunosomabhizinisi kunosomathenda yeah kunabantu abanezitolo Nkosi yami kunabantu mkhulu abanama tavern yeah
kunomuntu ohleze ekhaya onayo imali mkhulu othi sengikhathele ukudlela abantu ngifuna lento le uthini kuloyo muntu dwala lentengiso uqede ukumkhombisa izimanga ezingaka kulezi inyanga ezingaka Khehle yes kulezi inyanga ezingaka egcwele umhlaba wonke seyichitheke umhlaba wonke ezikhohlisa abantu Nkosiyami uyangizwa ngithi umuntu akaqaphela vula ingqondo oqala yes umuntu ufuneka abheke ukuthi nangu umuntu obizo la ngempela engizothi mangiya kuyena ngithole lento engiyifunayo yes angathi mhlamba ukholiwe into ebonile mkhulu mina ngiphelelwa amaso ngizokuphinda phela uqonda ukuthi hayi ngizokuphinda Khehle ngifuna ukukhombisa ukuthi nje lento le baba eyami segazini bheka la hayi mkhulu ngeke bheka la mkhulu ngeke sengiyaphika ke manje ukuthi mkhulu ungaphinda uyenze le bheka la babela bendabuko kanjani mkhulu ukuthi usanda ukuyenza lento kodwa mkhulu usuphinde futhi sufuna ukuyenza thulubheke mina ngiyapheka thulubheke mina ngiyapheka yes mkhulu ngizoyenza nje nibhekile ifunishi ngishana kubaboza beseyintabeni ngeke kanjani bazingeni please do like and subscribe ukuze njalo masidropha nibone ngebhathini libovu elikhuphuka njengesitimela samanzi ukuthi ukuthi cha seziyakhaja uma nesiboko se-TV mhlaba kumana amahlebo sokho lokugcina angithi uyabona sengiphethe ibhodo manje yes mkhulu bhodo elincane uma ngishana eliphakela ama-1000 shona phansi mfana uvuke entabeni bese ushisa impepho kaphinda kwafudumala ngeke ngashisi sesifikile siphuma kwalukude mfana phansi sizibele phansi kwamanzi ekujuleni kolwandle shisa ngiyathokoza madoda amakhulu asinamgozi baba ayinamgozi mkhulu asinamgozi Khehle ngathi wabona ngangiphethe emmese mina yes mkhulu angiphethe sibhamla yes ngithumela nje ishingishane Khehle yebo mkhulu Mkokozo bafokazana mkokozo wenhlonhle enkulu shona khona mfana wami sukuhlale kuyena maye musukuba nolaka ifakazele baba mkhulu ngisacela ukamera wamasondela kancane nje akunalutho mkhulu kuvutha amaphepha akunalutho mkhulu akube ngithanda ukuthi ube ufakazi njengoba abazingile bebona mkhulu ukuthi akunalutho akube ngithanda ukuthi ube ufakazi yes hambile Kichima mfana mthelele ukuthi ezulwini Kichima mthelele ukuthi ehosheni Shenjale nyaka zisizwe zonke Yayisaba le uthini manje mkhulu kumina kwenzakalani njengamanje sengiqina ukubuka ke qamuka ngiyaxolisa msakazi ngiyayenza lento mina manje mase ngiyenza Khehla ngimiswa awumiswa angimiswa Khehla mase ngiyenza ngisengigijima kakhulu ngoba lento ila Khehla kade ngathwasa ngayo bheke kahle manje anike nibukele balandeli hleze sinihambela ukuze nizobona ukuthi zisekhona izinyanga ezaziyo noma ezinento ephilayo Nkosiyami njengamanje sekamkhulu udwala lensindiso sike sibone ukuthi kwenzakalani Nkosiyami Ngomqoqodo wenyanga zonke ngomqoqodo wenyanga zonke hayi niyoshama khwele emazulwini bafana ke bathi niyoshama khwele emazulwini liyobhubhisa kanjani futhi mkhulu ukuthi lento siphinde ithe baba ngenza phambi kwakho ngithe ngifuna ibe ufakazi kanjani mkhulu ngoba usando bathuma abafana mkhulu ngathi manje sebebuye nolaka wemsakazi kakhulu okudlula eqaleni wemsakazi wabazingeli dwala lento ngithethele izizwe zonke baba ukuthi uhambile wangithola ngiphuma phansi ejuleni kolwandle ngihlale 6 years ubuye nani nakho engaka mkhulu nakho baba awuyikhipha izilokhuzi bakoze kuphela izandla zami buka ukhona sangakhuluma nami msakazi mkhulu sengiphelelwa amazwi kholwa ngeyokosa
mkhulu sengiphelwa amazwi mkhulu kodwa ngeke mkhulu ngingabuza ukuthi abantu abayifunayo mkhulu lento ngishutha manje mhlambe u1000 wonke wabantu noma amamillion ama call nje azongena ubekezele kuze kufike isikhathi sakho neyakho inamba ingene. Yes mkhulu kunabantu koMpumalanga mkhulu go Eastern Cape go Bloemfontein mkhulu go Johannesburg mkhulu yonke indawo mkhulu. Angikhethile msakazi. Yes mkhulu. Angikhethile msakazi. La ngizele kakhulu abantu abaxakekile. Yes. Ngizele kakhulu abantu abahluphekile. Umuntu osuka leMpumalanga esuka koSwatini azi ukuthi uzonzani la. Yes mkhulu. Futhi uyazi ukuthi uzobuya nani. Yes Nkosi yamakhosi. Uthi mkhulu lento ayinamngozi. Asinamngozi baba. Asinamngozi. Sesihamba mkhulu ngicela mkhulu uke usinike izinamba zakho otholakala kuzona. Ngiphinde ngibuza ukuthi umuntu angakwazi ukumvideo call yini udwala lensindiso ukuze sibe neshow ukuthi umkhulu yena lo esikhuluma naye. Ngizoyibiza inamba khehla uvumelekile kimi ungafona ungavideo call wenze noma yini oyithandayo ekutheni uxhumane nami. Hayi basakazi mina nilambele madoda ngiyanibona. Thathana. Ngeke mkhulu singahamba mkhulu siyothenga mkhulu. Bani othengela izingane emakhaya thathana. Ngoba ngathi ayinamgomo mkhulu. Thathana. Ayinamgomo khehla uyisebenzisa nje ngendlela ofuna ukuyisebenzisa ngayo. Mkhulu sesiphelelwa amazwi mkhulu sesihamba ngicela ushiye abalandeli bakho mkhulu ngamazwi amafushane for labakade bagcina ukumbona umkhulu Dwala lensindiso sesihamba njengabazingeli sisazophinda futhi sibuye. Amen. Kumagomba mane onke omhlaba. Yes. Enhla nasezantsi. Kubalandeli bami balandeli bonke bakadwala kakhulu Dwala lensindiso. Hayi ozani ningangabazi ozani ninganqeni. Ozani nokusithemba nazo ukuthi lento ikhona. Ngiyenza phambi kwenu ayifune ukuciciyela angifune ukufakazelwa khona ofakazi bazofakaza nani lofazi ngokwenu ozali nanko umsebenzi sesiwenzile ngizoshiya inamba yami emsakazi mkhulu sicela uyisho ngicela nilungisa amafoni emakhaya. Yes mkhulu Lungisa amafoni nilungisa amapeni emakhaya. Yes 071 736 3564 ngiphinde msakazi awuphinde 071 736 3564 kahle mina senje ukudla le mali le cameraman awuyivali mina Sport TV mhlaba ngibona ngamehlo ngakusuku lakho lokugcina mkhulu siyabonga siyathokoza subscribe siyathokoza asambe ndoda siyathokoza.